Dumelang, abusheni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Tsogo TV. I am your host with the most, Kabelo Khosi wa Gakhatle, Maloma o dirile Karabo le Bonolo. Hey, science indaba koko. Ngarelisa video yakudala, sakhuluma ngebhengele, bathi noma. Sitshele ngale bhengele le. Hey kanjani ngasicela ivideo eproper, ile bhengele lenzani kanjani. Ngathi gogo ngathi simoshile. You know, we shouldn't have mentioned ibhengele. But before sikhuluma, gogo sorry. Welcome back to Tsogo TV. Hey, sorry bakithi. Sengijahela emabhengele. Welcome to Tsogo TV gogo. Ngiyabingelela kubalandeli bonke beTsogo TV abalandela ugogo uNkanyamba gogo eBhavu. Ngithi ngibuyile. Yimlo. Thank you. Abanye bathi ugogo emali. Gogo. Kule episode sayikhipha sikhulume ngebhengele. Yep. I think nathi ubibeka kahle sijahile kancane and the way sikhulume ngakhona le ndaba le ngithini asi approachanga kahle. So today uthe ngize uzokhuluma kahle ngale bhengele ukuthi ini nokuthi sebenza kanjani all the information. Mina I'm gonna let you ngizokudedela usitshele ngale bhengele le ukuthi uphetheni ulikhande nini, why ulikhandile before siya kuzinye izinto. Eish mkhulu wayithinta le ndaba sisheshe saphahluka. Sisheshe saphahluka abantu bayakhala bathi hayi gogo kuza kanjani, qedela gogo ngoba siyeza sisendleleni. Mkhulu lana ngiphethe amabhengela wami A2 mkhulu. Maye A2 amabhengela wami ablaster futhi. Okay, cela waphakame. Iyo lawo. Aya blaster futhi ngiwathanda ngani ngokuthi ayavikelana futhi. Okay. Yebo. Futhi okunye futhi bayangazi ukuthi ngiphathe ibhoki. Okay. Ibhoki. All right. So cover the basics. Yeah. Ethi ngingena ke. All right. Isipoko. Yeah. Ziya blaster. Yeah. C2. Yeah. Ngicela ukuphakamise futhi babo. Okay. Gogo kunebopho, kunabojaji, kunabobani. Why amabhengele ke? Amabhengele emkhulu ngwenzelela abantu laba abahlula imithetho nabantu abasabayo. Yebo. Yikho ngize ngathi namhlanje ithi ngivele nani namabhengela ngoba amabhengele awanawo futhi imigomo eminingi, awanamgomo omkhulu. Okay. Ngoba kuye kube nemigomo abantu bayahluleka lana awukho omkhulu. Okay. Uyi1 umgomo wakhona futhi owe1 day. Okay. Umgomo. Ngicela sibele move. Yeah. Ngicela sizofika lapho. Yeah. Okay, so uthi amabhengele are for people abasabi ibhoko. Yeah. Why ihlukana kanjani nejanji because isibhoko lento le? Isibhoko kodwa ilesi mkhulu ngizothini umuntu esingenamthetho eminingi. All right. Asinayo imithetho eminingi. Meaning ukuthi sibopho ukuthi singahluphi. But if isingana umthetho okay sizofika emthethweni. All right. So if ngisabi isibhoko nokuthi sizon trip, this is the best option. Yeah. Because lento le ayina mithetho. Yeah. And then dala ngiphila nenyanga gogo. Angizange ngiyazwe umgomo oyi1 mkhulu. Ngelanga ulandile mkhulu. Awulenza awenze isex. Okay. Ucansi awulenzi. Emva kwalapho ke sewuyalenza ke for 1 day. Okay. All right. Let's do it the Tsogo TV way. Ngibhekele video. Ugogo uphethe amabhengela ayi2. Yeah. Ugogo uthi ibhengela elplaster. Le plastimali. Yeah. All right. Ngiyafika la kugogo. Sicala kuphi ngiyacatshwa uyahlolwa senzana. I just want to know ukuthi mangisengila ngifuna ibhengela. Sicala kuphi? Yazi mkhulu kahle ahloli. Kodwa bakhona labantu laba abangihluphayo ngokuthi umuntu athi ufuna ukuhlola. Ngiye ngingamnqabeli ke lapho. Futhi kodwa nje ahloli ufike uzothatha ibhangela wena. Ngiyacaba. Angikucabi mkhulu. Angicabi awuhloli. Angicaba ngihloli. So ngiyafika. Yebo. La ngihlala phansi. Let's say ngifuna ukuhlola. Yebo. Awuhloli. Angihloli. Unginika ibhengela. Yebo. Okay. So the question that people will ask me ukuthi if ugogo angangicabi then ngiconnecta kanjani nalesi sibhoko? Angisho lesi sibhoko mina sengizobe sengisilungisile uma ungizongitshela wena ukuthi ugogo ngiyeza isibhoko vele ngiyazi mina ukuthi vela ngisho sesivele sesiready noma usuthe uyeza okay mina nginendlela yami yokuthi ngisikhanda nini
usifice sesi-ready. Oh, and that is why singana ubungozi obuningi because awuconnectani naso ngegazi. Oh, sorry. Okay, no, it makes sense. Okay, all right. So kahle if we are honest, Yeah. lento le ifana lento engirentayo in a way. Yeah, mkhulu. Kahle. Yeah. Okay. Ngiyafika manje ngibona amabhengela ayi2. Yeah. Ahlukana kanjani manje? Lamabhengela ayahlukana ngoba leli eli-brown liyabuya. Okay. And lithatha 6 months mkhulu. Liyabuya nini? Ayibalulele 6 months. After 6 months Libuyela la ekhaya. lizobuyela la ekhaya. Okay. Kanti why ngisho kanjalo? Amandla khona wafani. Okay. Yebo. Kanti leli le gold leli li-30 leli. Okay. Mkhulu. Enamandla khona futhi awafani na leli le-15. So 15 and 30. Yes. Manje uthi le liyabuya. Liyabuya leli. Okay. Yebo. Meaning ukuthini ngiliphatha for 6 months Uphatha for 6 months. and then ngiyalibuyisa. Uyalibuyisa. Show ukuthi avela akusila. Akusilona lakho leli. Okay. Yebo. Leli ngilikhipha for longer. Leli lakho waya. Why? Yebo. If ngifuna ukulibuyisa. Mawufuna ukulibuyisa ungalibuyisa lina nkingi. Okay. Yebo. All right. Masikhulume ke. Ngilithathile ngiyekhaya. Yeah. Uthengizila one day. Yeah. One day angilali nomama. Bese after how many days lizocala ukuplaster? After 5 days liyaqala le plaster. Okay, after 5 days Yeah, liyaqala plaster. liyaqala le plaster. Ngizolibeka kuphi mangifika endlini? Mawufika endlini ukukuwena ukuthi ulibeka kuphi kodwa la elingozokulokhu lithinta abantu. Okay. Ngiyaligcoka or there's no need ukuthi ngigcoke. Kuligqoka uzoliqoka le 5 days. Okay. Emva kwalokho sewuzolibeka endaweni yakhe safe. Okay. Yebo. Izinto zemali, some of them if another person angalithinta liyaphupha. Liyaphupha mkhulu. Nalo ayaphupha amabhengele if lithatshwa umuntu. Malithasha umunye umuntu ongesilone lakhe. Liyaphupha. So fanele ngilifihle. Fanele ufihle mkhulu. Okay. Yebo. All right. So mangi summarize ibhengele amabhengele ayi2. Yebo. 15. Yebo. 30. Amandla awalingana. Awalingana manje. 15 ngiyathatha after 6 months Liyabuya. 6 months ngiyalibuyisa. Yebo. And then lela ngiyalithatha until mina ngifeel ngathi Asashaya kahle. Okay. Or alisashaya. Plastic Okay. yes. All right. Ispoko but ispoko osenze ukuthi singathukutheli. Yebo. Okay. Angicajwa kahle akuhlolwa ngiyangena ngiyaphuma. Yebo. Okay. Angilali nomama 5 days. 1 day. Sorry, 1 day ngigcokile. So ingulube ngayidla. Uyayidla ingulube. Ifish ngayidla. Uyayidla ifish. Umuntu ngambulala. Ngoyasho ukuthi angithi ayinamiko. Nemkhulu. Onyadlala. But no, but ngisho ukuthi like ayifani nelezinye izinto kufanele ukuthi manje nginama restriction nani. Ingenza into eningi la. Okay? Yeah. Gogo bafune. Baphuke kuwe. Bafike. Yeah. Moyenoi. Yeah. Belfast. Nelspruit. Yeah. Germiston. Yeah. Mabathu uyayivula nayo. Awufuna ukukhuluma ngayo. Angakayivula. Mafike mabathu bayafika lapho. Ugogo. Yeah, no. Ugogo uyafika eNorthwest guys, nami ngiyaphapha. Ugogo uyafika eNorthwest next month. Ngizobona ngabantu bakhona ukuthi bangakanani. Ngiya ngabantu endaweni. Okay. All right, so abantu base Northwest guys, keep it locked lana so that you get information. Yeah. Gogo. Mina ngiyabonga ukuthi sibonisa amabhenge. Cela babone for the last time. Amabhengela khona guys. I try to cover everything. Yeah. Ugogo khona uzokhuluma. If ungamtholi ugogo, be patient. Uzomthola. If ungamtholi, you can call me. I ukuthi mina ngizomthola ugogo, but I might ngimthole or whatever, because nami it's also difficult for me ukuthi ngithole ugogo. Yeah, Gogo, siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Thank you mkhulu.